bengilomuntu obethi noma engekho right ngihlala phezulu kwezinto uthola ukuthi angikho right ngipretend as if ngiright ngigcine sengilimaza bengumuntu olimala kalula so ngekhathi ngihamba nalento yokulimala kwami ngiyalimaza noma ngeke ngibuyele emuva ukuthi isuka phi lento yokulimala kwami kodwa ngazibona ukuthi ngiwounded ecayibona lento ukuthi ngisuka nayo emakhaya ngikhula ngangena naye esontweni ngaze ngangena naye emshadweni ngihamba nje ngomzalwane ngiyakholwa nginomoya ongcwele kodwa ngilimele uthi angishare ijourney yami nomshado wami mina bengisemshadweni we-GBV so uthi angishare ukuthi kwenzeka kanjani yini eyenza ukuthi ngihlale emva kokuhlukumezeka kwaphela yonke into ekuhlukumeza uyayishiya yini ke yenza ukuthi uhlale so washo lokho nje ngase ngiyambuza ukuthi manje mina ngumfundisi usufuna ngitshela abantu ngo myself wathi nasisi and ngambona ukuthi angithi uNkulunkulu khuluma kuyena ku easy kuyena nasisi ngathi futhi yena useready ngathi uyazi ukuthi sisi kunabantu abazommangala nje sengima phambi kwabo ngibatshela ukuthi ngangalala etoilet lomgodi Bingelele mbukeli IM 1306 TV namhlanje ke ngokubambisana neInanda 88.4 FM sinethulela uhlelo lumnandi la sithi khona ngaye konke kuyenzeka masikhuluma ke ngongaye sikhuluma ngomnikazi wokuphila kwethu sikhuluma ngomveli nqangi sikhuluma ngomenzo konke umoya weqiniso umoya ohlambulukile umoya ongcwele umoya wokuthula umoya wothando umoya woxolo hlala kwethu ke sithi masikhuluma le ndaba singusakazo sesidibana ke nosisi abahle oqala esidibane naye ekwabekwa kuye umbono uNandipha ukuthi ukuhamba kwendlela ke uyawabona wa discover wayithola naye so usengu Queen Nandi now uthi kimi kube inkonzo enkulu lebonayo ukuthi naye yaphazamisa yenza izinto engathi akuhambeki kahle emhlabeni especially ku space akuso kakhulu samakholwa la ethi we are uncover ke ukuthi ena uvundulule ngizosho njalo nokuthi ezintweni ezigqitshiwe wena uyayivundulula the hidden wounds ukuze kungabi khona lento yokuthi sihleli nilonda ngoba ukuhlala kwami nesilonda kulimaza nangokulimaze nango so uthi ke asi-uncover asikhiphe asivukuze zonke njengoba zinjalo lezi londa lalela ke nayi catch asizivukuzeli ukuthi uqale phansi ukhiphe isililo uqale uyobalisa uqale uyogwaza abantu but sithi sizivundulela ukulapheka ngoba ngalesikhathi uyisho yazi zokutshela ukuthi mina ncane kwakho athi ngikusho kwamathi omunye hayi anazi lutho so ke sidlula endaweni edlula kuyona ngiyindlovukazi ngumama wesizwe ngiwumuntu wesifazane osikhanyayo ngoba umuntu wesifazane uyena futhi ke ngiyagcwalisa ukuthi ngumntwana wasezulwini ngokwegazi nangokwenyama so nje into yobukhosi ikimi ngiyinkosi kazi ingakho ke ngivula ama platforms anjengalawa ukuthi sikwazi ukuxoxa sibonisane singamakhosi kazi ngizododa ke nginikeza ithuba abingelele umqalo wendlela uncovering Queen Nandi. Oh yes, you are welcome. Ngiyabonga Ndlovukazi Mother Queen sithandwa sethu ithuba usinikeza lona eseshilo ke uma wethu uthi igama lami nguNandipha bangibiza uQueen Nandi the lady born with purpose. Ngizothi mina namhlanje we are uncovering the hidden and bleeding wounds. Ngesikhathi lento ibekeka enhlizweni yami yathi lezi londa siyazimbula ngoba ziyabhibha vele lezi londa lezi zikhona sihamba nazo sihlabelela nazo senza yonke into nazo ngithi ke mina mawethu uma ngaba ulimele kufanele usho ukuthi ulimele phi kufanele uma ngabe ufika esibhedlela
angeke uthi ugula ufike ungasho udokotela ukuthi yikuphi la ulimele khona. Into afika ayibuza udokotela ufika athi ngingakusiza ngani, bese uyakhomba. Awukwazi ukukhomba isisu kube kubuhlungu ikhanda. Into esilimazile thina ukuzenza ngathi si right sibe sibleeda ngaphakathi. Ingakho uthi umuntu uyamthinta uyamncokolisa awazi wena ukuthi lo muntu unenkinga, umbone sebasta kanti uhamba lo muntu unenxeba. Into esilimaze kakhulu ke Ndlovukazi ilento yokuhamba singathi si right. Ilento mina engilwa nayo kakhulu ukuthi no especially emasontweni sicasha ngemic, sicashe ngomhlabeleli, sicashe ngomthandazo. Uthola ukuthi umuntu beqeda ukuthandaza kodwa umuzwe sebasta. Ubasta kanjani kade ubhobhoza ukushaya ngezilimi. Okukhomba ukuthi as much as likhona izwi likaNkuluNkulu kushunyayelwa kodwa kuyadingakala abantu abanjengoNdlovukazi abazofike bahlale nawe phansi bathi siyakubona unayo inkinga, konakelephi, ulimelephi, ngoba ulimele wena. Kodwa silungisa kanjani? Ile nto esibhizi nayo asizange uzothina sikhumbuze izinto zakho zango-1990 bese uhlala kuzona. Cha, yisho ukuthi ngalimala ngo-1990. Nalo usizo engilidingayo. Inhloso yalo hlelo lwethu ukuthi uzosizakala. Wow, izweleke usho kamnandi. Hayi ke sinezinye ke ibhabhazayo. Ukuthi bazithi ibhabha caca ukuthi yazini. Kahle kahle ukuhlala kulento engathi akunaso isidingo esingako kimi. Ngiyadinga ukudlula kuyona. Sisibonge asibingelele sikwamukele ehlelweni. Ngiyanibingelela ngiyajabula ukuba sehlelweni uncovering the plaguing and the healing wounds. Siyabonga kakhulu Ndlovukazi ukuba kanye nawe. Okay, igama lami ke ngubongekile wakagwala okhulele endaweni yaseLindelane. Ngasuka ngaye eMgababa, ngaziwa njengomama uSibiya. So nami ngathola ithuba lokuza kwi-uncovering. Ngimenywa uyena usisi wethu uNandipha noNdlovukazi Mapole. Okay, nayi indaba enkulu awusemuhle sana. Akuthuleleka kusithule nawe kumlaleli ukuze azi ukuthi sihleli nobani namhlanje. Ngicela ukubingelela uNdlovukazi. Ngiyabingelela my queen. Bese ngibingelele sisinandipha, ngibingelele usisibonge uMagwala. Ngingunkosikazi uMacwehe nokuthula Nyasulu. Ngumfundisi. Kodwa njengamanje nje ngithanda kakhulu leli la nkosikazi uMacwehe. Nkosi. Ngibiza ngalelo ukuthi Xosololo. Nkosikazi Macwehe sikwi hiding the bleeding ones. uNkulunkulu akhuluma noSisinandipha ukuthi abantu banomthwalo noma ngabe beyabefundisi noma beyamakhosikazi umuntu kodwa nje uphila ngaphansi komthunzi welanga unomthwalo. uSisinandipha ke uQueen Nandipha waseyayithula ke le ndaba ukuthi uphathiswe yona ukuthi ake siyovubela lapha kumama uNdlovukazi, sivubele sivukuze isizwe ukuze sibe isizwe esisophila, isizwe esiphila ngeqiniso. Umuntu olimela asho ulimele kudlulwe lapho kulungiswe lokho kulimala ukuze abantu bakhe isizwe esiphilayo. Usizweleke abantu sebesihleli nabo ke sidinga idelo lihlelo ke sikhulume ngento ezithintayo sonke ezabantu abamnyama. Khumbula ke ukuthi omunye uzothi why behlelwe bodwa bengamakhosikazi nathi yabona abantu meke baqala into kuba khona abantu abathi thina shiyelwana, abanye basho ngamabhesi, abanye basho ngabangamancane. Salelana ashiwo wonke umuntu ingoba khona lento engayizwa amakhosikazi ukuthi into ehlula amadoda yabikwa. Manje vele ishiwe kanjalo kanti ibikwa kumakhosi. Kuthiwa lanempi mase kubonakala sekuyonakala kuthiwa kufika owesifazane mekwangena yena umuntu wesifazane umuntu ohlonishwayo. So sizobuyisa leyo nto ngoba engathi beyikhohlelana wesifazane bahlonishwa kangakanani or bahlonipheke kangakanani. Sobuyisa isidima sabo. We are on the driver's seat kuphela. Asisho ukuthi sizokushiya ngaphandle nawe mawuhlukunyezwa owesifazane ngoba into enkulu ukuthi silungisane thina amakhosikazi sibuyele kwi leadership
sibuyele kwi-throne yangampela yethu. Then-ke cabanga ukuthi umkhwenyana wami akulunge mina, umkhwenyana wami, indodana yami, ubhuti wami, angithi uyabona lento. So that is why sila ningayikhi phezulu. Uma uzoqala nje noma bekuthiwa basike iclip encane mhlawumbe bazobe sebedlulisela imessage, wena uyicele phelele, ngoba khona lokho ukuthi umuntu usuke edlulisa lento ayizwayo nayifilayo, wena bese uyayicela ke phelele ukuze ukwazi ukuzwa ingqikithi yento ehlangene ngayo. Sithi we are uncovering the hidden wounds, bese sithi kwena usuyi-uncoverile waveza, bese sithi hayi kunjena nje futhi kuyahambeka, bese sithi ngaye umnini mandla konke kuyenzeka. Angithi uyabona, awuhlale nathi-ke ungadeduduze nomsakazo wakho Inanda FM nale podcast, sizohlezi sila sizokhuluma nawe. I am 1306 TV bambisene ne-Inanda 88.4 FM. Hayi siqalile isukile kukwenza uyasala noma umile noma uyagibela.